She me sasha phela kwikutshukutshu bopha umthwalo uhambe khathide kude wena ngoma ikhinda bokhonza imbuku eThekwini muhle wena khathide ngoba uyancwadi imbuku alincwadi liyatsha kuzisivoti mantombazana asefungama ngabe nishikezela nje bese nizwile le ndaba ukuthi phathani ngoba niyafunga niyagomela nithi ngeke nimqome umfo wandaba ndaba kodwa iyavuthwa indlela enhla komzika emansinini wababaza umbungele egane komansini wathi hawu ayikazi yenzeke lento emzini wendoda yakhile. Ntombi zasoPhongolo zamqoma zamyeka ngoba zazimbona ephuma kwendlwana ezaseThekwini zabamba ngazo zombili zakhuza zababaza zathi hawu kanti kuliqinisa impela ukuthi amathanga ahlanzela abanganamabhodo maqede zawushaya umshungu zawukhomba kwanongoma kwamandlakazi entabeni yezulu emcakweni kwakhanya endlini kaManxumalo. Hawu ngiyabonga wengane zakwethu sekube isikhashana umuntu engaveli la. Ngikulolu daba likaThamara bafowethu, ngikulolu daba lwalentokazi yakithi egeqa amagula, egeqa amagula. Mina ke bafowethu ngisho abekuthiwa udaba lushisa kanjani angithandi ukuxatshana. Futhi ngiyabonga Thamara kakhulu, ngiyabonga nkosazana yakwethu ukuthi uma bekukhona amagama abawasolayo abantu enkulumeni yakho ebese uhlehla uyolungisa lelo gama kuphela, ngoba obekungangiphatha kabi ukuthi uyithole usuvuma umbhedo wabantu abalwa nawe belwa nawe ngombhedo. Kusuka umuntu beze beqoqana impela abantu beqoqane bethumwe umuntu bethuma intombazana ukuthi ayizolwa nawe, ngoba le ntombazana elwa nawe hayi ukuthi isukele nje, ithunyiwe kuthiwe iyona ebonakala ingathi ingaba imatch yakho. Kwathunywa yona ukuthi ake izolwa nawe, ilwa nawe ngento engahlangene nayo. Umuntu nomuntu isimo simenza ayibuke yena, akukho la isimo khona esenza abantu besibuke kanye kanye ngendlela efanayo. So ke qhubeka ntombi, qhubeka nje kakhulu, lokho okwenzayo kuhle, lokho okwenzayo kuwukuxwayisa. Akuxwayisi kuphela intombi kodwa kuxwayisa ngisho nabo abesilisa. Umsebenzi owenzayo umuhle kakhulu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngisho ukuthi empilweni akuzona izinto oweluleka ngazo abantu, izinto ezenzeke kuwena kuphela. Futhi empilweni akusho ukuthi ngoba into seyenzekile kuwe bese uthi wena hayi asife sonke, uyabona. Ngiyakhumbula ukuthi kuqala ngama 80s sikhula sisiqala ukuhlakanipha lapha kuya kuma 90s sino 10 years. Kwakukhona kuqala ukubhilita nje kusukela ko 90 kuza ngapha ko 94 95 to 2000 kubhilita ingculazi. Osisi laba babe bezihlakaniphi kakhulu behlala lapha emadolobheni bengayiphathi kahle benza imigilingwane lapha emadolobheni, babethi mase bebuye naleso sifo ebese bebuya bezofuna ukuthi engathi wonke befune engathi wonke umuntu angagula. Uthola ukuthi intombi eyayingafuni ukweshelwa, ingafuni nje nhlobo nhlobo ukuthintwa, isihamba iqoma ke, ihamba iqoma yenzela ukuthi wonke umuntu agule. Yayikhona leyo nto leyo ke, and thina ke insizwe ezazi lapha emakhaya sasiyalwa kakhulu ngalabo bantu labo. So ke laba bantu abalwa noThamara bayafana nalabo bantu labo, labo bantu abathi uma esehlabekile yena afise ngathi izwe lingafana naye ukuze kuphenduke kube yinto ewumthetho lokhu asuke yena asegxambuze kukho. Akulona iqiniso bafowethu lokhu ukuthi uma kuboniswana noma umuntu ebeka umbono ngento ngempela sonke siyisizwe sibona ukuthi lento ayinhle, ayihlanzekile, ingamanyala, kodwa kube khona ukuthi ebese kuba khona abantu ababa yiqoqo beze behlangana impela begengaphe noma bebe yiviyo okufanele lilwe nalomuntu okhuluma into eqondile. Ake sikufundeni singabantu abansundu ukubona ukuthi ngempela nansi into iqiniso lelikhulunywa lo muntu asilesekeni, noma mina ngoba ngangena kulesi sisela akhuluma ngaso awuthi ngithule ngenzele kusale sekufunda laba abanye abangazi. Manje le labo sisi bafuna ukuthi nje izwe libhubhe liphele ngoba nakho bona iningi labo, iningi labo izingane bayithola ngokungabahloniphi abazali babo, iningi labo izingane bayithola ngokuphuma ngamawindi emakubo, iningi labo izingane njengoba benazo zingaka Bayithole ngamadoda abayifunele bona wona, azange beshelwe, azange bethenjiswe lutho, azange betshelwe ukuthi njengoba ngikushela nje ngikuthanda ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi ngawe. Ukuze indoda mayisishintsha isiyenza okunye, uyikhalele umuntu wesifazane, uyitshele ukuthi engani wathi kimi wena, why manje wenza okunye ekubeni kimi wathi. So ama relationship amaningi njengoba engasebenzi vele akukaze kweshelwane. Iningi lama relationships njengoba engasebenzi kube iphutha labo abanye abantu besifazane, ngiyeza nakubantu besilisa. So ke sikulomkhankaso bafowethu wokuthi ake kumelwe iqiniso ukuze kulunge izwe. Yini webantu? Xolo. Uxolo. Uxolo ngane zakwethu. Yabo. Sikulomkhankaso ukuthi ake kumelwe iqiniso. Ke kumelwe nje iqiniso, sibone ngempela ukuthi izwe ngeke lilungeni ngokuthi kukhulunywe iqiniso. Kunokuthi kuhanjwe ngalamaqoqo okuthi haye asambeni, asambeni siyomlaya, asambeni siyolwa naye, asambeni siyomkhipha egiyeni leli giya ahamba ngalo. Tamara, qhubeka kakhulu, nyusa izinga uliphinda phinde. Nyusa izinga uliphinda phinde kulento oyenzayo, kuzosizakala ngisho bona abantu besilisa. Nansi ke enye ingqinamba ekhona njengamanje kubantu besilisa abeseka uThamara. Ngiyazi ukuthi ukuba uThamara uyathanda ukukhuluma, ayeke lokho akukhulumayo kwabantu besilisa nokuthi abantu besifazane bababhedela kanjani abantu besilisa. So lokho uqalile lo mkhankaso, ngiyakuthembisa ukuthi i-inbox yakhe igcwele, igcwele abantu besilisa abamsupportayo, bathi laba abantu besifazane akhuluma ngabo uqinisile ngabo, kodwa bajahe bona ukuzokwenza into efanayo kuThamara nento abayenze kulaba abantu besifazane abathi uThamara uqinisile mangabe ekhuluma ngabo. Kulaba abantu besifazane uThamara akhuluma ngabo, kunabantu besifazane owaqome itshitshi, waqoma umuntu omeshelile, waqoma umuntu omthandayo. Yanele yamitha ingane yabantu, wayishiya, wangahlawula, akasayingeni indaba yayo. Yakhula ingane yaba na 5 years, useyayithanda ingane. Kodwa akayihlawulile ingane, kodwa still uyayithanda. Uzoqala ukuyenzela izinto isina 5 years ngoba ingane isikhulile, isiyakwazi ukukhuluma, isizindleko ezincane uma isikhulile. Kulaba abantu besifazane esibagxekayo, kunabantu besifazane abenzele abantu besilisa, abaseke abantu besilisa bengakasebenzi, babaseka baze basebenza. Unele angasebenza, wahamba wayothatha enye intombi, washiya lona nezingane, washiya yonke into. Kulabantu besifazane esikhuluma ngabo kunezinsizwa ezinama license, ezinama security, ezinama firearm certificate as ama security abenzelwe ngabantu besifazane. Kulaba abantu esabasifazane esikhuluma ngabe sithi bayabheda, kunabantu besifazane abamise amakhaya ezinsizwa, kodwa ke bona abekho kulaba abathuka uThamara. Labantu besifazane engikhuluma ngabo abekho kulaba bantu abathuka uThamara. Labantu abathuka uThamara yihlwempe nje zabantu abangenamqondo, abangasile emakhanda, abanye babo banamadoda kodwa bazolwela into ewumbhedo publicly. Okusho ukuthi nalamadoda abanawo awanamsebenzi vele, yilima ezingenangqondo, akusiwo ngisho amadoda abantu nje besilisa. Ngoba akekho umuntu wesifazane ongaze okhefuza la elwela ukuthi kufanele yena ayishaye isifuba on a public platform, ayishaye isifuba athi mina nginengane yenye indoda kodwa sengiqome enye indoda, leyo ndoda ayinankinga futhi naleyo nto. Akekho umuntu wesifazane ophila kahle la ekhanda ongenza leyo nto. Akekho umuntu wesifazane ongeza azolwa la alwele ukuthi kuyiphutha ukuzala ingane ungenalo isoka eliqondile, uphinde uqhubeke uyozala enye kwelinye, uphinde uqhubeke uyozala elinye kwelinye, noma ukipite wenze konke lokho. Akekho umuntu onelungelo lokwenza lokho, akekho umuntu okufanele alwele lokho onendoda. Kusho ukuthi kwandoda ekhona empilweni yakhe isiyinga yinga sesiphukuphuku nje sento engenamsebenzi walutho. Ibhadi likaThamara lokuthi wonke lamadoda, inqwaba yalamadoda, even phakathi kwalaba aba-organize ukuthi uThamara akanakekelwe, akavikelwe, akasekwe, iningi labo bafuna ukulala naye. Uma ngahle uTamara be kusasa avuke kusasa athi nakho okwenziwa ngamadoda kimi, ningamangala, ngoba iningi lalaba bantu abathi baseka uTamara banethemba lokuthi bangalala naye bonke. Bonke abanandaba, mhlambe 90% walaba bantu abathi baseka uTamara bonke bafuna ukulala naye. Ama programs aseka abantu besilisa akhona, ngeke ubabona abantu besilisa bewaseka lawo ma programs. Abantu besilisa abahlukunyezwa abantu besifazane publicly, awukazi ubone besukuma bethi akuhanjwe kuyobanjwa inqina yokwelekelela nango. Mina ngonyaka ophelile ngike ngamemeza ngoJune ngonyaka ophelile 2023, sorry, 2024, ngamemeza ngathi, bafowethu, nansi into ezosiza isizwe, nansi into, amantombazana ayahlolwa, nansi i-boot camp, nansi into ekhulisa insizwa, insizwa nomnsizwa, ezolekelela isizwe, sicela usizo. Kupheleza kwandabandaba inkomo, mina ngiyidayisa, ngiyihlaba, ngihlabela lezi ingane ezisuke zilapha, ngoba iningi lazo, 80% wey'ngane eziza lapha kumina ziphuma kubantu besifazane abahle, abafana abahle, abafana obonayo ukuthi awunayo insizwa madoda, le nsizwa yayikhipha insizwa kodwa akayinakile ingane yakhe. Iy'ngane ezilapha kuma-boot camps, 80% wey'ngane ezikuma-boot camps ziphuma kubantu besifazane abangomama abakhulisa iy'ngane ngabodwa. Obaba balezi iy'ngane bakhona, bayaphila, basebenza kahle koGoli, abanama-responsibility, bahlala emahostela, abakhokheli gesi, abakhokheli manzi, ukhokhela itekisi yokuya eGoli, akhokhela itekisi yokuthi asuke eGoli ezekhaya, afike ekhaya angenzi lutho, angathengi inkomo, angathengi imbuzi, angathengi impuphu, uthenga nje isibhamu, isibhamu nje into ayithenga no brand hood ke, okuyiyona into ahamba eqhakambisa ngayo, eqhakambisa ngayo isilo. Kade senze umcimbi wokweshwama manje ngoJanuary, bekunomcimbi wokweshwama manje ngoJanuary, end of January towards the middle of uFebruary. Akekho umuntu wesilisa otrendisa leyanto. Esikhundleni sokuthi betrendise leyanto, babhizi batrendisa ukwethuka kwesilo namakhosikazi ondlunkulu nezintombi zesilo. Iyona into abayitrendisayo. Abafuni ukutrendisa lo mkhosi oselwa, ngoba iwona mkhosi loyana okhanda insizwa, iwona mkhosi olontsha indoda. Kulowa mkhosi kusuke kulontshwa indoda kuloya mkhosi. So lezi zinto esizenzayo ezincane eziphakamisa uZulu azesekwa ngabantu besilisa okufanele ngabe bazeseka. Kodwa manje mangabe kuqhamuka umuntu wesifazane ezogxeka abantu besifazane abalinyazwe ngabantu besilisa, iningi labo, as much as nabo benamaphutha abantu besifazane, kodwa iningi labantu besifazane njengoba beneyingane, umchamo weyinsizwa loya, leya ngane iwumchamo wensizwa, ayiwona umchamo wentombazane iyodwa, iwumchamo wensizwa leya nto, leya ngane lapha yana. Noma ngabe sekwehlukene, kufanele ngabe ithambo lakini uyahamba uyoliqoqa. Ake kwesekwe, ake sibone kuphuma umkhankaso wokweseka lama programs esiwenzayo okukhulisa insizwa. Indlandlalazi yakhuluma lapha, yaze yakhihliza amagwebe, yaze yathatha isinqumo sokuyeka. Umavundlu uyakhuluma zonke izinsuku la, yabo, ukhona insizwa okuthiwa unakhunjana, iyakhuluma zonke izinsuku la. Baningi abafowethu, ngiyaxolisa engingabathinti, ngiyaxolisa kini ningabathi enginganithinti, kodwa ngikhuluma ukuthi bakhona abantu abakhuluma lezi zinto. Omcineka bayalwa every day, bazama ukuphakamisa into yobudoda nento yamagceke, nani nani. Wobani abaphuma umkhankaso bethi lezo zinto azesekwe, ayikhishelwe imali uThamara ngoba unesibumbu nje? Bonke bonke, iningi lalaba bantu abaphume umkhankaso, abakhomentayo lapha, abakhomenta belwa bethuka abantu besifazane, iningi labo izingane zabo kabazondli, iningi labo izingane zabo zihleli komalume, azondliwa, balibhizi bathengana nezibhamu no brand, kodwa bahlala emahostel. Iningi labo akababondli ngisho abazali babo, odadewabo bashoda ngo-4000 njengoba sikhuluma manje. Iy'ngane y'lala ngaphandle lapha e-university, lapha ko-University of KZN, lapha koMangosuthu, lapha kolokhuza ko-DUT, zilele ngaphandle iy'ngane zeyinsizwa zakubo kweyinsizwa, omzala beyinsizwa ezihlonishwayo la. Uhlulwa u-4000 ukuthi ingane iregister bese ikwazi uku-applyela u-NSFAS. So udaba lukaThamara luhle. Thamara, yinhle into yakho, angibeki ngisho elincane ibala, yinhle kakhulu into yakho, futhi usungijabulise ngokuthi uxolise, udlulise okunye ukukhuluma bese kubonakala ukuthi kuthanda ukubahila abanye abantu. Kodwa iqiniso elimsulwa elokuthi izinsizwa aziyeseki into eqondene nazo. Uma zeseka umuntu wesifazane nje, ohamba uyobuka abantu besifazane laba abaya ngisho emajimini, befaka amathole iphepha lapha ezibunjini, kuqumbeke kube ngangembadada kube ngaka, uyobona izinsizwa iphelela khona zonke zonke. Abesabi laba abantu, abesabi. Kusho ukuthi ngisho ngathiwa le ntombi ithi, "Wozani nizolala nami," angalinda eminyango, insizwa ilele nentombi endlini, alinde ithi iphuma insizwa ingakagezi intombi, ebengena yena. Ngoba nje ubabona bethutheleka kuThamara nje, hayi ukuthi ngoba bemsupporta kuphela, bakhona abamsupporta ngeqiniso, abaningi abamsupporta ngeqiniso, kodwa ngiyakutshela ukuthi inqwaba yalezi ithumthume ezigcwele la, iningi lazo they are supporting uThamara with the hope yokuthi uThamara uzobaqoma. Bese uyibuza ukuthi izinga lomuntu wesilisa lokucabanga elokuthi uma ngabe ngempela leya ntombi kungathiwa iyakwazi ukuqoma, isingabaqoma kanjani labantu abaningi kangaka? Ibikhuluma yona leyo nto yokuthi ayikufanele abantu besifazane beqoma abantu abaningi, kodwa bona abantu besilisa njengoba ubabona bethutheleke kangaka la, uma kungathi uTamara umbuza umuntu ngayedwa publicly omkhomentelayo, athi, "Ngicela ungivezele ingane yakho, cela ungivezele umama wengane yakho, nginikeze inamba kamama wengane yakho, bese ngizobuya ngizoyiphendula i-comment yakho. Ngifuna ukufonela umama wengane yakho, ngibuza ukuthi uyayondla ingane, wayihlawula yini ingane, nahlukaniswa yini nomama wengane yakho." Asingazenzi ingelosi ngoThamara, ingane zakwethu. Asingenzi engathi kuhle okwenzakalayo njengamanje ezweni. Empeleni kokubila kukho kuhle. UThamara mayikhuluma iqiniso, kuhle, kodwa mase kuzosuka abantu behlangane bese kuthi leli iviye lingapha libhekane neviye lingapha, akusekuhle. NoThamara usene pressure naye manje, ngeke asaka asazi ukuthi kufanele enze njani. Usezogcina sesebenza ngembono yabantu abafake imali entweni yakhe. Njengamanje akhona ama programs, ikhona inhlelo ezisiza izinsizwa, zisupporteni nazo wezinsizwa. Samemezela lapha ngonyaka ophelele sithi sixakekile, asinayo imali yokulekelela izingane, sithengele ukudla. Ezinye izingane ziphuma emndenini omama bazo, ngoba ekugcineni kosuku ingane emphakathini mangabe ziza nalengane, umama wayo ongenawo amandla okuyiphathisa ngisho i-roll on noma insipho yokuhlamba. Sathola u480 rand eSouth Africa njengoba ingaka, ngilandelwa abantu abawu130, ngathola u480 rand. So ke sizama ukusho nje, bafowethu, ukuthi ake sibukeni izinto nathi ngeqiniso, singagcini sijabulela ukuthi okhona khona ingilozi esisikhulumela. Ake sibukeni na umkhosi osele inkosi kade wenzile, ake kubuke ukuthi umphumela nemthelela yalezo zinto yini. Nawo ama boot camp sesiwenzayo, awasupporteni, wasupporteni. Bakhona obhuti abanye, ngeke ngibabale ngoba suke ngabe ngingabanganginikanga imvume, abake bevele bethi, "Hayi ndoda, mhla wenze i-boot camp sizocela ukukwelekelela," but akukenzeki ukuthi kube khona umuntu olekelelayo. Abanye bathembisa, kushawusha usuku lokuthi sithole usizo. Sisuke singafuni namali, sisuke sifuna nje lezi zinto lezi ezidingekalayo, oma roll on, oma Dettol, ama toothpaste, nazo zonke lezi. Asidingi hard cash ngoba into ebalekile ukudla einganeni. Masithola ukudla, sathola ama Dettol, sathola ama lento, amabhandishi nama first aid kits, because izingane ziyadlala, ihuzuke kube njeyana, kufanele inakekele. Kodwa izingane eziza lapha, izingane ezikhuliswa ngabantu besifazane ngabodwa, and baze basitshele ukuthi ubaba walengane usibani bani. Lapho ke insizwa iqaqamuka iqaqamuka la ko TikTok, ayiphakeme kanjena, noma uthi ukhuluma naye iyazazisa, namhlanje izokweseka uThamara, kodwa ingane yayo ayiyeseki. Kubalulekile, weingane zakithi, kubalulekile, insizwa, ukuthi kwakhiwe ukuthula ezweni. Kodwa iqiniso lithi thina njengeinsizwa ake silenzeni iqiniso, bafowethu, ake silenzeni iqiniso thina sizinsizwa, ngoba yithi iningi lethu esingalenzi iqiniso emagcekeni kithi qobo kuqala. Ake senzeni iqiniso. Ayizonda inkabi, ayibambe khona, bafowethu.